Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Ningi i-channel inyufliki qinisekisa ukuthi uyasubscribe like you become a member member ufaka imali engango-9 njalo ngenyanga kuwumnikelo wakho kodwa uma ufuna ukunikela ngokungaphezulu kwaloko una i-account number ikhona ungayithatha uyisebenzise kakhulu lazima ukuthi impendulo esiletha la kule channel ziyakusiza kakhulu nawe ungakwenza lokho kube semandleni akho nasothandweni lakho ukuthi unikele futhi kwi-channel sensa le-account number inamba yami isenze kuphela ukungifonela uma ungumlandeli wale channel uma ungayena umlandeli wale channel ngicela ungayisebenzise inamba ngoba ngasonke isikhathi siyaxabana labantu laba abangabona abalandeli ngoba baya ngathapha baya nge-SMS bafone ebusuku bafone ekseni but I know ukuthi umuntu ongumlandeli wale channel understands ukuthi kumele afone ngo9 ekseni ya 5 ntambama uya understand ukuthi ufuna ngangi-WhatsApp angifonele kuphela. Yes, so sibheka la udaba lwamaphupho njengenjwayelo namhlanje sibe sibheka la ibhasi. Ibhasi ke ngenza ukuthi i-transport isithuthi. Ingakho ke ibhasi njengoba kuyi-transport abanye bayithatha njenge-angel of death okuyingilosi yokufa. Ingakho uma ivela ibhasi kwabanye kusho isifo ngoba ibhasi yi-transport suke izothatha lowo muntu loyo imuse ngale kwelamathongo. I-transport iyisithuthi ukuthi iyayithinta into eyimpumelelo nenqubekela phambili ngoba i-transport yenza ukuthi kube lula ukufinyelela la ufuna uya khona yabona uhambo luba lula so ukuthi ayikwazi ukubika izinto ezimbi kuphela ibhasi ngoba i-transport esiyisebenzisayo abanye bayisebenzisa on daily basis besuka emsebenzini baye emakhaya besuka emakhaya emsebenzini so nake singakusho ukuthi number 1 uma ubhubha la ibhasi kuwuphawu sithale ngolohle kakhulu uma uligibela ngoba lokho kusho ukuthi angeke uphuthelwe amathuba amahle futhi uzophumelela uphinde ube nenqubekela phambili. Inqubekela phambili yakho kungaya ngokuthi usukubhisi ngaleso sikhathi yabona futhi okwesibili singakusho ukuthi uma ubhubha ibhasi kuwuphawu olubi uma uligibela linabantu abaningi lokho kungasho ungene ebudlelwaneni nomuntu olandelwa uqhaqha labantu noma ke ngabuye kukhombe nje ukukhetha impilo nabantu abamqondo munye nawe noma ukhetha ukuphila impilo nabantu abamqondo munye nawe mangukuthi nigibele lapha niye endaweni eyodwa nalabo bani labo kuleyo bhasi lelo kodwa komunye ngenze kusanda ngena ebudlelwaneni ungena nomuntu onabantu abaningi abakhona ebudlelwaneni anabo lo muntu loyo yabona. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ibhasi kube uphawu luhluma ulibona nje ibhasi empeleni kube uphawu olubi uma ukuthi uyalibona ibhasi olungasho mhlawumbe isifo noma ingelesi yokufa ezolanda umuntu osephelelwe insuku zokuphila. Ngenzeka kunomuntu osuke egula vele bese kuvela ibhasi kusho lo muntu ngenzeka uyahamba abanye bathi ke yibhokisi kodwa ke ngoba i-mode of transport siyibiza ngengelosi yokufa and angel of death. Number 4 sikuthatha njengophawu luhluma wehla ebhasini olungasho ukuphunyuka ekufeni nasemizameni yabathakathi mhlawumbe yokukuthwebula. 5 futhi uma uphupha ibhasi uphawu olubi kwesinye isikhathi uma wehla olungasho ukuphela kwamathuba empumelelo nenqubekela phambili ngoba kungenzeka ukwehla nje lento isho ukuthi mhlawumbe uzophelelwa umsebenzi yabo noma kuzophela amathuba empumelelo nenqubekela phambili. Number 5 singaphinde sikusho ukuthi empeleni number 6 uma uphupha futhi wehla ebhasini kungakhomba nje ukuphothula inhlelo zakho. Ngenzeka kunenhlelo kade ubhizi ngazo so uqedile lezo nhlelo so uyiphothulile kokunye kungakhomba ukuphuma ebudlelwaneni nomunye umuntu othile. Ngenzeka uzophuma ebudlelwaneni nomuntu onemibandela ethile obona ingasakusebenzeli uzophuma ubudlelwane nomuntu othile umshiye lo muntu loyo yabona. Number 7 asesithi futhi ubuphi ibhasi ngaba uphawu uma ibhasi likushiya lokho kusho ukuthi usuku uzophuthelwa amathuba angcono empilweni yabona kunamathuba amahle ongahle akuluze noma kulahlekele empilweni yabona. Number 8 uma upha futhi ibhasi uphawu uma ibhasi uyibona yimile ngoba lapho kungakhomba ukuma kwempilo nokungabi nayo inqubekela phambili. Kanti okwesi9 uma uphupha ibhasi kuwuphawu olubi uma ogulayo egibele ibhasi noma ehamba ngebhasi ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka insuku zakhe zokuphila lo muntu seziphelile angasahambe yabona. Kuyenzeka futhi ungabona umuntu mhlawumbe kuyaphila ke akagule indawo kodwa egibele ibhasi aza yosithela nalo ngambona usithelaphi lo muntu lo kungenzeka insuku zakhe seyiphelile usezohamba maduzana. Number 10 asivale ngokuthi ke kuwuphawu luhluma
ibhasi lihamba. Ngenzeka lihambe ulibuka lihamba, ngenzeka kube ngaphakathi kulona. Lokho kusho ukuthi ungalindela ukuphumelela, ungalindela intuthuko, ungalindela inqubekela phambili eyintweni osuke uzenza ngesikhathi. Ngenzeka unento zikamoya, ngoba ngenzeka ukuthi njengamanje umuntu obhizi ohlambulula idala ulungisa into zikamoya, uyalungisa sowubona kuhamba ngebhasi. School ngenzeka umuntu o-applyayo, umuntu afaka amathuba omsebenzi, ofuna amathuba omsebenzi, umuntu okwibusiness. So le kusho ukuthi ikhona into eyimpumelelo, ikhona into eyintuthuko, ikhona into eyinqubekela phambili eyintweni zakho, eyintweni ozenzayo. Siyabonga kakhulu besibheka udaba lwani lwebhasi kaza kwethu. Siyabonga, sethemba sikhave konke ngebhasi. Kuleka kuyo Jesu,